Ngibingelele babukele emakhaya nibiyele lapha sohlelo lethu umgwaze babukele emakhaya nibiyele yana ingwenya ehlezi ingane babukele emakhaya namhlanje ke sibhalelwe umfethu la wathi ucela simsize ngosisi owathatha imali yakhe wamthembisa ukuyomfaka ehhotela la esebenza khona shithi wayefuna ukuthi amfake naye abe uweta kodwa ke babukeli nani niyazi ukuthi anginamanenge angile ngamaningi ake sinikele khona before sinikele khona abafethu ngicela ningakhohlwa ukusubscribe niphinde nilike futhi cela ke nenze sure ukuthi niyaqinisa lapha ko like ngibonge-ke babukeli phinde babukeli ngibonge nje ukuthi nibuke uhlelo lethu qhubeke njalo babukeli nisisupport thank you. Yebo, bengizothanda ukubingelela kwababukeli ekhaya. Igama lami uMthoko wakaSilisa. Bengibhalele le ncwadi umgwazela ukuthi angisize ngesimo ebengibhekane naso. Bekhona usisi osebenza ngapha eMhlanga, ngeke ngisho indawo nakhona ngeke ngimbale ngegama ngenxa yokuthi sebenzisa lento esiyenzayo kwamanje. Lo sisi ngamkhokhela imali ukuthi angifake, ngamgwazela kahle kahle imali ukuthi angifake emsebenzini. Nami bengisiza usisi wami angifake kulo muntu lo. Manje lo muntu akasafuna ukukhokhela imali yami, uhlezi edlala ngami, angihlangana naye ngibiza ngepharo, ngibiza ngabosikhotheni. Uma ngihleli nabafethu ngithi ngicela imali yami kuba ngathi nje angazi ngisilima noma ngiphili kuyena. Njengoba ngibhalele le ncwadi umgwazeli bengizocela ngisize ukuthi yonke into ikwazi ihambe kahle, imali yami itholakale. Ya, ngizocela nje nani babukeli nigade nje labantu laba abadlala ngabantu. Asisebenzi kodwa nje siyafuna nathi ukufaka usizo ukuze sithole nathi into zethu iphumelele kodwa sodlala abantu la ngikhathele le yonto. Njengoba ngibhalele umgwazeli ngicelela ukuthi angisize. Yebo. Khona la. Sando. Hayi mkhuleba. Bafo, hayibo, sorry njani? Ngiyaphila njani? Yebo. Oh hayi, wesisi size kuwena la sihamba nobhuti, ngithemba ukuthi uyamazi. Ngiyamazi, ngifunani? Hayibo. Imali yakhe etheni? Wasungilethela amakhamera nje ngingawazi nje. Mhlambe singangena sihlale phansi. Ningenephi? Hawu, hayibo. Ngifuna sibiza amaphoyisa shutha ngathi. Hayi kuleka mfethu sisi. Noma awumind ukuthi indaba zakho izwa abantu. Hayi. Yelani? Cha phela mungamandi singamemeza la. Sikumemeze Ngithe sisho ukuthi size ngani yabo. Oh, asingene. Hayibo. Sokunika le drama oyifunayo. Ngiyoke ngizwe ukuthi Bafo, cela uhlale lapho ya. Ya. Sisi unjani? ngiyaphila njani? Hayi sikhona. Okay, sisi kahle la. Igama lami mina ngingwenya edlezinye. Awuzwanga? Mina ngingwenya edlezinye ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazela. Okay. Sila namhlanje sibhalele ubhuti lo esihamba naye. Unenkinga nawe. Uthi khona into yakhe engakuyena kodwa ke cela ukuthi kube uyena ozochaza sonke istory. Khuleka sisi. Chaze bhuti ungimoshela isikhathi ngoba nje ungifica nje ngiyahamba. Hayi khuleka sisi ngeke sikumoshele isikhathi so sinje mase siya. Hayibona bhuti, njengoba ngishilo bafo ngithi. Cela nje mfethu ukhuleke uqale ekuqaleni sichazele usisi umazi kanjani and iqalaphi igcinaphi and sekugcine kuphi. Hayi wena bafo, usisi ngangirefele uyena, usisi wami angidinga umsebenzi. Ya, ngangicela usisi ukuthi angitholele umuntu ongangifaka like fast emsebenzini wathi uyamazi. So angitshena ngalusisi lo. Mangiya kuyena ngahlangana naye, yabo. Kodwa mangihlangana naye usuku lokuqala ngifika kuyena lapho esebenza khona ngeke ngiyilishe igama lakhona, yabo. Mangifika khona wathi angifike ngakusasa. Ngangifike nje sinabafethu mhlawumbe siba u5 silindile, yabo, bathi soba ku waiting list kanjani. Mangifika kusasa uthi usisi
angimzame ngemali uzokwazi ukungifaka ngokusheshsha ngaphakathi emsebenzini. Kwenziwa ngempela la emsebenzini i-restaurant le esebenza kuyona. Uwaiter cathi uyimanager yena usisi khona lapha asebenza khona. Okay. Yeah. Ngoba khona nabanye abafethu awabafaka, yabo abafaka ngalendlela bezongifaka ngayo, yabo. Kodwa nami ngangitsho ukuthi kuzohamba ngaleyo ndlela ugcine sengahambi bafu ngoba sesiside isikhathi kulindele imali yami bafu. Sesiside ngeke. Ngoba ngaze ngicine nami sengenza izinto ezingekho emthethweni, yabo. Ngoba njengoba ngibize nina bafu. Ufuna umkhombisa nayo ukuthi hayi imali yami yadingeka imali yami. Ya njengoba ngibize nina ufuna naye abone, ayibonele yena ukuthi hayi angidlali ngale mali, ngiyayidinga imali yami. Yabo. Ngoba nale mali bafaka ukuthini? Ngayithola kuma wami. Ngingasebenzi naye ethemba ukuthi ngiyothola umsebenzi. Yabo. Uyazi imalini, ngeke ngilokho ngimemeza ukuthi imalini, uyazi imalini yena. Sisi. Uyasazi isitori esikhuluma ukuba. Hayi uyangixaka lo bhuti lo. Ngoba phela wafika la njengomuntu ongifunayo. Useyangixaka manje mase ngitshela indaba zokuthi ungifuna wena. Hawu. Lo wafika kumina ezenza iHrootman enowamakhwapha la. Efika lana engibhalela izinto ethi uyangifuna, ufuna sihambe siya ama dates na yonke leyo nto leyo. Mina njengentombazane ngeke ngize nginqabe imali. Umuntu mefika nemali ezongipha imali ethi angenza ikhanda, angenza inzipho ngibe muhle nami mfana namanye amantombazane. Ngitry mina ngihambi nginikeza. Bhuti wami, lalela la mtho, mina ungazongijwayela kabi. Uzongilethela ngisho namakhamera la uzongitshela amasimba. Sorry sisi, ngicela Cha bhuti wami. singawashaya ama-strong language. Kahle kahle nina nizongihlasela la ekhaya. Hayi. Ngifika namakhamera wena mthoko indaba ungafiki la uzokhuluma nami. Kunini man, kunini? Kunini ini? Ungifonela. Sikhuluma into eyodwa. Wena wangangishela? Hey, ngikhumbuli mina. Wawungangifuni yini wena? Ngikhumbuli ngikushela mina. Mina ngafika nosisi wami ngifika kuwena. Wafika nini nosisi wakho? Wena ngoba phela wena wafika la uhamba wedwa ngitshela ukuthi uyangithanda, ave ngimuhle, ufuna ukuthi sike sithi ukuzwana. Manje uyangixaka manje usufika nabantu engingabazi la. Ngangifuna umsebenzi. Namanje usanganginikeza lo msebenzi. Ungitshenile usisi wami ukuthi wena izolo ade ufaka abanye. Izolo bafakile. Kodwa namanje Wena wawumele ufike ungitshela ukuthi ngizofuna umsebenzi sisithando. Wawungeke uze ungitshela indaba zokuthi uyangithanda mase manje usuyayishintsha indaba ngoba nakusekhona abantu esingabazi. Usungitshela indaba zokuthi wawuzofuna umsebenzi. Hayi wena thanda ukuthi wangikhombisile awubantu ubazi. Umuntu mekhombisa inhliziyo enhle unokubathatha kancane. Hayi cha shebe yazi ngiyalingwa. Hayi ukuthini ngithanda ukugcina imali yami. Yiphi imali yakho? Imali yami akusendela yona Thando. Njengoba lelikhanda linjena nje imali yami. Imali yakho? Imali yami. Ngiyayibona imali yami yona le. Mandonke. Ehlisa umoya sisi. Uyayibona uyayazi kodwa lokhu njana kaBhuti. Imali kaBhuti la akhuluma ngayo. Angiyazi le ayishoyo ukuthi kwakumele ngimfake emsebenzini. Mina lo wanginika imali ukuthi angihambe ngiyozenza ikhanda ngizenza inzipho. Yabo? Ngayithatha imali ngoba wena uhlala ngicela indoda yakhe imali ekhanda nani. Manje ubona ukuthi indoda yami aya-14 but ngoba phela wena owangisukela la. Indoda yakhe busy driver ma Uber la hlola ngisho. Yebo, iya-afforda. Wena owangisukela. Sisi. Bengicela la ayikaba hayi ukuthi mhlambe kanjani. Bengicela la ukuthi mhlambe engazuthi singathi ukuzama ukuba nje. Cha ukuthi niyangilinga nje futhi kahle kahle. Noma Noma mhlambe emele ngifonele amaphoyisa nize nibone ukuthi angiyifuni lento eniyenzayo. Nizongihlasela ekhaya oqala. Ngifika nama security engawazi sebemile la bayigxobo lapha. Ngiyakhombisa ama-police statements emali yami azosibona na. Sokuthi azothatha iside lane vele. Ngoba yazi iqiniso ukuthi vele wena ungjena ke wena. Unganika mina imali ethe hayibo yazi nje ngiyalingwa. Ngiyalingwa kwangempela. Sisi. Velenze nje. Lalela thina sinandaba ukuthi ufonela bani noma ungafonela uMaria uMuthanda. You understand? Hayi ngizongithola kahle yabo nina. Le weave yakhe yahamba namhlanje. Iyahamba. Solanda yona. Ngithola hayibo bhuti wami le akuyona imali yakho yazi le weave le ukuthi imali njengoba uzongitshela indaba zokuthi nje uzoyithatha le weave le. Imako sisi intatana. Sicela ukuthi uzame ukuthi usinike indlela yaphambili
lezi story libele Nifuna indlela eya phambili. yebo Indlela eya phambili ukuthi ningiphumele la endlini. Ningihambele. Thathe yonke lamakhamera yenu. Yonke lokudoti enizowenza nje Sithatha la. nezinto esizibonayo. lalela ke sethi Imali yami. Ningihambele. uzogcina ukopeka ukuthi usibone thina siphuma sami Nizongilinga kahle. eh Nizongilinga, niyangilinga. Nifuna ukubonani? Ngithando. sifuna ukubona ilo inzeft Hawu. Nizoyibona ke. Ngoba nizohamba. Ushaya. Uzosala. Uzongibona ukuthi ngibhinqe ngani. Nina ufuna ukubona, uzobona ke. hayi ima wesisi yini enzima ukuthi umfowethu umtshele ukuthi imali yakho uzoyithola nini ukuze nathi sikushiye kamnandi siphume sambe noma umtshele ukuthi lalela bhuti na imali yakho Phela noma ufuna ngiye lapho usebenza khona ngibatshene le ndaba noma. cha phela lalela wesisi thina ke ayikabi and futhi asinqeni lutho yabo nje ngihambe nabona Yabo lapho nje. babona benje ngisho ukuthi ukweleta imali ke lapho. sizohamba siye lapha kule restaurant yakho i-restaurant noma yini sizofika khona yabo njengoba usibona sikanje sofike nje futhi sifuna ukukulinda yabo the time mouse wet yabo mouse uhambisela umuntu into Ngikhombe ngithi nami. sikuvimbe nje usuzomnika imali wayithatha nje. uyezwa ke Nizwa ngathi. sokukhipha lo itshethu usile Bhuti wami, yebo wangipha imali lo. Ezenza iHootman, ngangamcelanga mina ukuthi angiphe. imasisi Usenza iHootman, wayifikele la. Akaze afike ezocela umsebenzi mina. Wafika njengomuntu ozongishela. sis Manje niyangixaka nina mase usungifikela namakhamera. Indaba ungezi wena angalento sayikhuluma sobawu2. Indaba ungezi wena. Wena indaba usungifikela nezigansonto engazazi la. sis nayikhuluma indaba ukuthi udinga umsebenzi ucela ukuthi umfake Sasa sikhulume leyo ndaba. pho yini nani ekhuluma ngobili Wafika la engishela. Sasikhuluma indaba ukuthi sizothandana. Pho. Engifuna ngemali kahle engithenga Imali. ethenga uthando lwami. imali Oh. abakaze bafike emsebenzini nabangani bakhe Hayi boba baze befika emsebenzini wami. Uyakwazi khona emsebenzini wami. Ngiyakwazi singafika singangisho Okay. manje. Lalela ke Jobu wesisi off swamanje. yazi ke Kanti ngimoshela isikhathi sami. Ngiyahamba ngifuna ukuhamba ngimoshela isikhathi sami imali kahle. sis imali Ngiyahamba ungayikhiphile le mali. lalela sis Nizokwenzani? Ngisho into yakhe ngapaka la eminyango ngekuphume la ungayikhiphile le mali. Nizokwenzani? Wewe uzoyibonela wena. Ungasabi, Kuwa le ndoda sis, engiphethe. sis. Anginisabisi ngoba nani nizongisabisa la ekhaya. Isekhaya phela la nizongisabisa khona. Nitshela ukuthi angazi nizini. Nizongenzani? Khipha imali. Okay sis yazini Ayikho ke imali. Uyidlile. wesisi ayikabi kahle la nanti kisade engifuna ukuthi unawe ulithole and uunderstand kahle sikahle la asizili ukuzokusabisa asizili uzokwenza njani into nje esize ngayo la yazi ilula kanjani ayidingi ukuthi libele usenzela lento osenzela yona ukuthi ubuyisele imali kamfowethu kumfowethu and then isiphume sambe Clean. Wena ungijwayela kabi. Wawukhona yini eletha leyo imali? Njengoba uzofakaza nje la, uzongitshela nje ukuthi nje yanizalanga nizongisabisa. Wawukhona yini wena? Ngoba phela nawe wawungekho. Uzwa ngestory sakhe. Uzwa yena ingakho uzofika la. Uzongitshela yonke lento leyo ngitshela imake yona. sithi njengoba ukhuluma kanje umfowethu uthe akakwazi emsebenzini wakho Akakwazi emsebenzini wami. Uyakwazi yini? Ngazi kahle lo muntu bafa. Ngazi yini ngupopaye kwena noma ngiyini. Wawungangisheli yini wena? Ngakushela kodwa still. Yabona ke. Angidinga isipara. Wangishela. Shuthi iphara ke kahle leli. Imali pho Lizongishela akanamsebenzi, Mali, akasebenzi, akanamali. Ngitshela ukuthi imali wayithatha kumawakhe. Yini yona le? Ngobuka ke mhlawumbe wanginika imali eserious. Wanginika imali othi ngenza ikhanda, ngenza inzipho. Imali eserious ke leyo ukuthi sengaze ngilethela amakhamera ke. Ngike sisi ke makukuthi uthi imali eserious Hayi, angifuni wayengipha leyo mali.
Hayi ukuthi imali leyo yesipani wayingipha. Ngiyake ngize angiphi imali bese qede ezongilethela amakhamera ezongihlaza. Ngithi iyahamba le afana. Baba. Hayibo. Baba. Hayibo. Baba. Wena ufika la uzongitshela ukuthi ngihamba amafeni. Ikwakho yini la? Hlala phansi. Baba. Hayibo. Ikwakho yini la nje akana wifi. Usikhotheni nje ohuqa insangu. Akananisho ne wifi lapha kubuya yazi wifi ukuthi uma. Kina khofeni lapha uyazelaphi wifi wena? Uyazelaphi wifi wena? Awunamali wena. Ulopholo nje. Uyikhwapha yini yona le? Yacathi izothandana nami. Hey. Ayazi ngiyalinga, uyangilinga wena. Ufuna ukungithesta, uyangithesta kahle kahle. Ukubonani kanti? Lalela ke sisi. Hayi kabi. Kwawena nje uyangidina nje. Niyangidina nonke. Ngicela ngiphumele bandla. Uzuthi uhamba uthi uthatha amafeni la wena. Cela ngiphumele bandla. Ngoba ngingathani na order nje. Ima, wesisi. Nangu umuntu engizobathuka bo. Yazi ngizothuka umuntu. Sisi, imali yami. Imali oketheni unemali wena. Sebenza nje ukuthi unemali. Yazini into esizoyenza sokushiya ngoba phela uhuqa insangu usikhotheni. Makuwukuthi awufuni ukusilalela thina ukuthi sithini kuwena. Bafika ngiyamuza ngifuna imali yami. Ngilalele phela ngithi sokusotheni inkinga yakho. Lalela mina ukuthi ngizoyisotha kanjani. And angithi ucele thina sizokulungisela inkinga yakho. Pho manje yini manje usufuna ukuyithathela wena. Hambe thathu uyatshontsha nje njalo. Wesisi. Sikhotheni. Sisi. Sikhotheni umfana uyantshontsha nje. Uyantshela ukuthi hleze ejahwa la umphakathi uyangifuna. Wesisi. Uyantshela? Imake sisi. Akantsheli. Imake. Bese sethi uyithatha imali lo. Imake wesisi. For sure entshontshini nalowo mali asithembe nokuthi wayithathe kuma wakhe. Itafula lakho sathatha. Ima we baba. Baba. Ehlisa umoya. Baba. Yazi wifi umalini wena. Baba ehlisa umoya. Jwayele iphi wifi? Wesisi. Kahle baba imake. Usisi wamnyama le. Usisi ngamnikeza u1.2. Cabanga imali engakanani le. Wesisi imake sisi. Njoba uthi iphara. 1.2. Mampethu thula phela ulalela. Iphara vele. Ngiyambona ngisho ukuthi unjani. Okay. Gezile nje njobe zela. Wesisi imali le wayithatha kuyena wawuyamkela kanjani? And angithi ima wo. Ima baba. Ehlisa umoya. Angithi wena sisi wathi uthi iphara. Uhleze jahwa la. Pho wena uyithatha kanjani imali yomuntu kanjalo? Wena ubunganqaba imali izela. Wena akusileke la ekhanda ubunganqaba imali umuntu eletha ngetray. Bubuka ukuthi ngizoyinqaba. Meke ngiyinqabe mina. Imake mfethu. Ngoba phela wayengifuna. Yamuza usisi into amngayi uthi wamfuna. Mhlambe awuna umuntu. Yabo labafana labo uthi nani bangaki ni emsebenzi wakhe. Akekho mhlamba oyedwa wabo. Ngisho khona khona ubra wamba. Khona ubra wamba. Okay. Ngoba usisi useyakuphika manje kumele kube khona iproof ukuthi ngempela usisi uyazenza lezi zinto lezi zokuthi atholele abantu isipani nani and ukhona into abamnika yona. Ngicela mfethu uzame ukufonela ubra wakho. Ayikona number bra. Ungiphe yona mfethu. Khona number bra. Wena uzobona. Cha singadlala wena. Wow. Msane sibizo. Yabona njengoba efuna amafeni ufuna uhambe odayisa lapha. Mase thwale ungayibhena. Imake wesisi relax angithi uthe wena ubhuti. Ngiyakunyanyisa kahle. Ngifuna niphume. Ngimoshela isikhathi sami ngiyahamba nje futhi. Hambe ethi wangipho 1.2. Wena, uzobona namhlanje. Ngizobonani? Ngicela ungibuyisele lo number. Uzongenzani? Cathi ngadlala. Angumuntu engithesta bo. Angazi noma ufuna ukubonani. Kwase lamuntu mina bhuti wami. Hey. Ngizokwenza doli yabo wena. Uzobona. Mina ngwasemlazi ke. Uzobona. Hamba ungihlaza ngiveze ema TV la. Imake. Uzobona ke. Yabo lento oyifunayo uzoyithola nje. Sure, yeah, right. Cathi adlala. Ngazi utshela ukuthi yini. Nali iphara. Cela kancane sisi. Yebo. Ambona. Yebo. Okay. Yebo mfethu. Okay mfethu. Hayi kabi ngicela ukhulume nalo mfethu umuze ukuthi ngicela uyichaze kuyena. Mava vamba kanjani baba?
Right mavava mfethu. Angiready mfethu tshela hamba. uthi uba Sho maba mina mfethu unangu mfethu umthoko mfethu. Angithi uyakhumbula mfethu ngale ndaba eSpan lapho sipana khona nje ubusipana mfethu. Sure mfethu uthando mfethu Ya angithi mfethu ngiphatha. angithi uthando man wamnikeza malini uthando wena ukuze akufake dog. Ungitshena mfethu. Angizwa mfethu. Wamnikeza malini uthando ukuze akufake. Ngithi akhumbula sakhuluma ukuthi sohlanganisa le mali mase ngakusasa siyomnikeza asifake esipanini. Njoba wena ususipana bafo. Lo muntu lona mina mfethu kade ngamnikeza le mali. Namanje nje ngisipana. Uyabona nawe. Mfethu angikuzwa mfethu kahle yabo ngathi yakhatha bethi network. Hare boy, ngithi mina wamnikeza malini uthando ngesikhathi ezokufaka esipanini. Ungikhalela malini Wena. Wena wamnikeza malini? Wena. mfethu yabo lo ngeke kwazi ukufaka manje njalo yabo mfethu ngisasesipanini yabo ngifuna nangesikhathi esonke ayibamba leyo. Kodwa nje wamnikeza mfethu ngiyakucela unginikeze nje iprize kuphela bro ngiyakucela. Keep iprize kuphela. Ya yabo ngeke kwazi ukufaka la lo dani wamanje ayibona leyo. Hey bro wami. Ngithi uyazi mina keep 1.2. amafethu sho bafo So mfethu bengithi angibuze la mfethu ngoba nami ngiyimisela ukuthi ngingene emsebenzini ngoba umfethu njengoba ethi ucela ukuthi akhulume abuze iprize angimthembi le prize angitshela yona wena mfethu wakhipha intaba engakanani kusisi ukuze nami ngimnike usisi imali yakhe yabo leyo bafo ngathi ngayikhuluma personal face to face yabo mase uyikhuluma efonini nenye into le ayibona leyo. oh kodwa yena vele kukhona idrink ima mfethu kukhona idrink oyikhiphayo ukuze ungene ngoba lo mfethu ngazothi unama mhlawumbe ufuna ukudla mina ngoba uthi uthando angangifaka emsebenzini Ya sure mfethu ukhona phela lokho okuncane ayibona leyo. okay yena uphi uthando Angimazi nje manje angimazi. okay alright hayi ayikho inkinga mfethu ngiyabonga Correct. sure Angithi uyezwa uyini oyiphika ngoba uyasho nayo ukuthi khona imali yakhe. imali Uzongiphatha manje emsebenzini. Lokuphatha kanjani? imali Kuthiwa manje mina Mana, ngikwazisa abantu ukuthi befake Angikutshenanga yini ukuthi sifuna imali yakhe. sisi wena uthe ubhuda umazi angithi Wena ucathi yadlala. and wena uthe kumina ubhuti wayekushela cha bhuti wami. lalela sisi mina ngifuna ungiphaphele angithi sifike la ubuphaphele lalela ke sicela ukhiphe imali yabhuti umnike imali yakhe Ayikho imali. pho ubuphikelana ukuthi imali bewakunika imali yomsebenzi qamba manga uthi wayekushela Wayengishela vele phela kodwa ke nemali yomsebenzi wangu iyo kanjani? Umava kumfaye kanjani? Njoba nisebenza mina ngihleli kodwa uyidlila imali yami. Shuthi wena unezimali wena engenayo eceleni phinde uhole nasemsebenzini. lalela sisi yazini ngoba wena ungizela ngaleli ikhanda lakho lokuyitshetha uyazi yazini asenze njani mfethu Bafo. asimthathe usisi sihambeni naye siye emsebenzini uzofike ayibeke kahle lento le akwazi emsebenzini phela ukuthi ukuthi ningafuna ukuya emsebenzini wami ngami nifuna ukungimoshela nithi mina ngizolala ngidleli mase seningise emsebenzini ngoba phela imali yakhe uzoyithola imali yakhe mase seyithola mase senginayo nami imali naqhamazela manje masisi Sengizoyithola. uzoyithola imali yakho sesiyaqhamazela manje ngiyaqhamazela manje senithi ngifuna ukuya emsebenzini wami nifuna ukungixoshisa kahle kahle sisiyazini phela manje emsebenzini wami nizongixoshisa Khipha imali, cela imali yami. imali anginayo injini yabona ukuthi inyanga kayapheli imali anginayo angakabi nayo imali mase nginayo imali ngizombona nami ngizomkhokhela okwamanje anginayo imali enalento ukuthi manje ufuna ukuthatha izinto zala endlini akwazi phela ukuthi ngathatha izinto zala endlini ngoba phela kwa izinto ezila endlini akuzona ezami ezabazali manje angisaziki Sibona namakokoroshi le endlini yakhe. cha uyaqina bo uzubona amakokorosha asemzini yabantu uzele wona yini ngoba phela wena uzele uzokhuluma indaba yemali yakho sisi mina mfethu ayikabi yabo
Mina bengicela ukuthi usiphe i-way forward ngoba ubhuti ubumphika ubuthi uyiphara. Way forward ngizokhuluma naye. Ngamanga. Ngizokhuluma naye masaseningekho. Mfethu, uyamuzwa uthini? Imali yamanje baba. Hayi ukuthi sikhulume nini hayi. Lo uyitshuthisile lo. What if Masambo uphinde Yeah, uwenza njalo nje. Angeke ngize ngimjikele. Lo kade ukwenza manje nje amade uthi wena hayi. Into engidinayo ukuthi indaba engezi kumina sizokhuluma kahle. Okulade ngisho cela sithethe le fan nale wifi. Baba relax. Hayi wahamba ufuna ama-fan nama-wifi asemzini yabantu. Hayi bo. Lalela ngeke sithathe into engayiwedi imali yakho. You understand? Usisi masithatha into kumele sithathe into naye ezomenza ukuthi ayifile leya pain imali yakho ehleli ngakuyena. Ayifena yena usayifaka isicathule imali yakho nje yamjabulisa. So nawe kumele kube khona something yasisi ezohlala ngakwena. Ngempela. Futhi uqonda ukuthini-ke mase usho njalo ufuna athatheni? Ngoba phela imali yakhe uzoyithola. Ungamthatha yena? Yena. Ya uyombeka kini. Hayi phela ngithi uthi yena ungafuna athatheni. Ngishaya umuntu uzoganda imali yami kanje ngishaya. Usayidlile ngephara nje vele. Okay sisike. I-way forward ithini ke la? Ithi Khumani mina ngizosala ngikhulume naye imali yakhe ngizoyihlanganisa. Lokho akwenzeki. Hayi sisike. Labantu abafikelanga lokho. Lokho into engeke uyibone leyo. Masiphuma la siphuma nemali yami. Masiphuma. Ayikho nje imali ngenze njani ke? Ngenze njani ngiyithathe phi imali? Njobe esho bafu uzobona into ngoba phela iyona engekho imali ngenze njani? Cela iPhone. Okay. Hayibo bhuti wami u1.2 usubona ukuthi usungathatha iPhone yami? Sisi. Hayibo. Sisi. Hayi ngathi manje usuyagagamela ngempela. Yabo ukube wathatha imali wenza izinto ezingcono wayeka ukuthenga iPhone. Anihlangene nalokho nina. Kwayena akahlangene nefoni yami. Walibela uphila impilo eyifake la. Hayibo, sengiphila impilo efake manje ngenxa 1.2 nje sengiphila impilo efake. Okay ke sisike ngicela umnike 1.2 wakhe. Usho le wave. Angikakaholi kanti yini engayizwa. Okay ke ngicela umbambise ifoni yakho. Ngeke ngikwazi umbambisa ifoni yami manje. Cela Into yami izongithola laphi mase sithi. Cela iwivu. Iwivu. Hayibo. Ngeke mfathima. Ngeke ufune into ya 5000 ngenxa 1.2. Wemfethu ima mfethu relax. Sisi ngeke wena usitshele ukuthi kumele thina senzeni singenzeni. Uhlanganaphi wena? Ngoba ngithi nanga umuntu engimkweletayo. Nanga umuntu wafika kumina uzofuna umsebenzi. Wena wawungekho wena. Awukwazi ufika uzofuna umsebenzi. Angikwazi manje waloku nje uyijaji nje uthi akuthathweni akuthethweni. Noma ngathi umele uyenze nje manje aningiphumele ngoku. Thathe nalesigxobo sakho ungihambele. Sisi cela ungalibele ufuna ukuthi kuze size siyenze kabuhlungu le. Yini ningayizwa isiZulu engingasizwa noma mhlawumbe nifuna ngikhulumeni? Baba cela ungiphe le phone. Ulinge hayibo. Hayibo lo muntu. Hawu. Uthi siyadlala yini? Ukusiza baba. Uzosizani? Imana hayi. Nizongihlasela kahle kahle. Shuthi kade angibona ukuthi telefoni. Hey, ningazongijwayela ngapi? Nina thani ngiphumeleni manje. Ngiyangijwayela ngizenani nizongijwayela ngapi? Ngilethela amakhamera. Hlala phansi ngifuna ifoni yami. Ngifuna ifoni yami. Namakhala bo ngifuna ifoni yami. Hawu, ngifuna ifoni yami. Ngifuna ifoni yami. Niyazi ukuthi ngayithenga malini le phone? Niyazi? Uyayazi yena i-iPhone lo. Ngifuna ifoni yami. Angifuna Sizana bafuna ungidlengula. Ngifuna ifoni yami. Hayi yebhuti. Ngifuna ifoni yami kwanawe. Ngiyangijwayela kamnini. Ngisalapha ngizongijwayela sichazele. Ngichazele ifoni yami isesandleni sami. Phela. Ngichazele ifoni yami isesandleni sami. Sis asilwi la. Ngiyalwa ke mina. Ngifuna ifoni yami. Ifoni yakho uzoyithola. Manje. Hayi kusasa. Mbuyisela imali yakhe. Anginayo imali yakhe. Ngiyithathe imali yakhe. Samba nayo ke. Ifoni ke makukuthi imali awunayo uzokubekela ubhuti ifoni. Mawusumbuyisela imali yakhe
Iphara leli ifoni yami ngeke isisababe ngisho no one day. Okay, lalela Uyiphara vele wena. Aha man, uyiphara. Ingakho nawe uzofuna ukuthatha amafoni. Uyazela lapha iPhone wakwangena e-store wena. Uyayazi e-store wena. Njoba hamba uthi ufuna uyothi 1.2 la. Sis Wanawe uzongicika ngicela nginingiyeni ifoni yami ningiphumele. Hey. Out. Lalela. Ayisekho engizoyikhuluma nani. Phumani. Lo ngizodila naye. Ifoni zoyithola. Lo ngizodila naye lo. Uzongifunda ngiqonde ngoba ima ngoba yabona nize niyafika nizongasotha nizongiphunya ngishaya ekhaya khuluma manga nizongishaya ekhaya khuluma manga akekho okushaya ngicela ningiphumeleke kodwa lo ngizodila naye lo uzobona asihambeni iphi ifoni thatha ifoni yakho ngoba uyayazi indoda yami njengoba uhamba nefoni yami lalela sisi ngizoyitshela indoda yakho asinandaba nayo ngizoyitshela uyayazi ke yena wena uyakhuluma ngoba awuyazi uyayazi ke nje imamfethu awuhlale phansi wazi kahle ukuthi uzowenziwani yena awufuni sikuphi ifoni yaba wena phaka wena aha awufuni uhlale phansi nyanyise cani ngiphumele awufuni ithi yafuna ifoneni uzomthola kodwa lo cha mengithi ngiyakwazi nakini ngani ngizokuthola yaba wena phara wena sis bekuthi sifuna ukwenza into elulu ukuthi uyifone indoda yakho yes yela ngifuna ifoni yami mina ngoba beni ungitshela amasimba la hawu imali asambeni mfethu asambeni ngifuna ifoni yami ngiyangithola nina ngifuna ifoni yami buku uyabaleka iphara leli iphara yewe ngifuna ifoni yami awufunda ukuhlonipha ngifuna yabona ngifuna yani hayi basizana bazongithatha yebo number first bengizothanda ukubonga kuhlelo bengisizile ngikwazile ukuthola like into ezokwazi ukucover yona nanga imali leyade nginikeze lo sisi lona ngoba dedlala ngami sonke lesikhathi kuthiwa mhlambe nje ngihambe ngedwa ngaya kuyena ngifuna le mali yami benge ngithola ngoba mhlambe nje namhlanje angeke ngilale ekhaya ngibheka amaphoyisa ngibheka nebhama ezikhulu kodwa nje engiqamba amanga abafesi bawazi lungisizile ngoba nje yonke into noma kuthiwa uyahamba ungivulela icala wenzani yonke into ikhona kwicamera yonke into iyabonakala ngoba phela uyena the wrong mina sekuthulede kufuna kuyena ngisenankinga naye yena mayinenkinga yena nje mayezokwazi ukungibuyisela imali yami ngiyombuyisela nje naye izinto zakhe lezi engithathile nakhona le phone hayi ukuthi bafesi ngoyidayisa njengoba ngibiza ngephara le phone ngoyineza umama yena lo ngathi asakena imali nje ade ngibiza ngephara ethi ngeke kanjani ukusalayo nama ezokwazi ukubuyisa imali yami ngizombuyisela izinto zakhe hayi okunye nje ngibongile kwabafethu ngengiqamba manga abangisize kakhulu nje bangisize kakhulu usuku lami lizohamba kahle lo ngoba ngiyabona ifoni yami hayibo sengithi ifoni yami imali yami ngizoyithola yona imali yami ngizoyithola ngempela kulo muntu lo ade ehlala ngami ngizoyithola hayi ukubonga nje bafethu